Welcome to the 2010 Sharp Eye channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, tada. This is the 2010 Sharp Eye channel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 2, TS Galaxy 0. My brother, how's it? Ngikhona kanjani mfowethu? Sharpman, ubani igama ubuya kuphi? Igama uMondi wakangwane ngibuya phasa emzimkhulu. Emabhaceni. Number 1. Ufila kanjani game namhlanje? Ngijabule kakhulu ngoba ngisuka le eRustenburg ngithi ngizobheka igame before ngigoduke. Yabona manje ngijabule kakhulu abafana bewinile. Win 3 points siyawudinga sifake epocketini because sisetshenzwa kanzima eteamini. Exactly. Sijabule kakhulu sabapakaniya. Dangi mfowethu. Ufila kanjani ukuthi unconsideranga namhlanje? Ukuconsider kuyinto ebalekile ukuthi sikaconcede ngoba mekugcineni kweleague kuyabala ukuthi i-team iconcede okanye consider. Manje ngijabulile umsebenzi omuhle ne-clean sheet nje isho likhulu goalkeeper wethu. Yeah. Number 1 Bhuti kunjani mfethu? Mnandi manjani bafo? Sharpman, uba igama libuya phi? Usikhalo ngibemzimkhulu nambafo. Ufila kanjani game namhlanje? No igame grand kakhulu ne-approach kacoach. Second half. Amasabu ngiwathandile kakhulu. Okay. Ngithandile kakhulu nembale ntwana le nemntajela. Idlalile kahle kakhulu umjida. Idlalile kakhulu. Uyadinga ukuthi aloko elitholile njalo ithuba umjida. Umnandi kakhulu umjida. Nolosho omutsha number 11. Number 11 Mremi. Khohle. Amnandi. Siyabonga kakhulu mfethu. Congratulations. Sobona ngeweekend bafo. K4. Yeah. Nazo Bhuti. Nazo. Danke mfethu. For your soccer updates, visit www.2010sharpeye.com.